ngiyayikhetha inkosi yakhe kaNazaretha. Bantwana benkosi, umshumayelo wabandebele kwamhlanga, umshumayelo kabili namhlanje. Abaningi-ke baqina ngokungizwa emsakazweni. Ngiyangibona-ke namhlanje. Amen. Sixeliwe-ke ukuthi sithathe isikhathi esincane 10 minutes. Ngicela ukushesha uxoxe indaba kaNkulunkulu. Amen. Bantwana benkosi, sibuthene ngendaba kaJehova. Ngoba thina siyisizwe sikaJehova. Yayeke ngizwa abafowethu eyitimeleni. Bathi uJesu mfana womlungu, samthini thina mfana womlungu. AmaJuda angabelungu kusho abafowethu cha. Uhle ube nenhlanhla wena khona la ukwazi ukulungisa nabanye. Amen. Ngoba lesizwe okhulunywa ngaso eBhayibhelini ekhulunywa ngathi asikho esinye. Ungadidwa-ke wena belungu asebekhona kwa-Israyeli. Kodwa laba belungu aba-Israyeli akubona abakulela izwe lethu. Ngoba emva kozamqolo unamadodana amathathu. uHam, uShem noJafet. Isizwe sikaHam wasikhambe i-Ethiopia ezweni likaKhushi. Isizwe sikaJafet amaSulumane. Isizwe sikaShem ama-Israyeli. Kodwa bonke labantu engikhuluma ngabo angathi abekho la eSouth Africa ngokubuka kwakho. Kodwa mina ngithi thina siyisona leso sizwe. Basuka eMiddle East eCanaan beze esizweni samaSulumane eGibhithe. Wahamba isikhathi kwafika uFaro wabagqilaza. Yindaba uFaro wagqilaza isizwe sakwa-Israyeli noma isizwe samaHebheru. Okokuqala sishesha sande ngokushesha ngoba babeganwa isithembu. Okwesibili isikhumba sabo somzimba sasingashiswa ilanga, la abantu babelima noma ilanga lishisa, iskin sabo singabi nenkinga. uFaro ke wathi cha lesi sizwe hayi cha bazosithathela izwe laba bantu. Akuthi umHebheru makaba nengane umfana abulawe. Wahamba isikhathi-ke uNkulunkulu ngoba bethanda abantu wavusa umprofeti uMose. Wasikipha lesi sizwe laphaya. Kodwa lesi sizwe sakhethwa uNkulunkulu sinenkinga ngoba uSathane naye uthanda sona. Ethi uNkulunkulu ekhona sijike sikhonza okunye. Ethi uShembe ekhona sigcine sisenzela aboShembe. Sona lesi sizwe sikaNkulunkulu. Ngoba sithanda into kaNkulunkulu asibekezeli lesi sizwe. Saphuma eGibhithe sakhuphuka sajampa umfula eJordani. Bakhumuzi lapho bathi siyoqaba ngokhokho wethu uJakobe. uJakobe wafela la eAfrika eGibhithe. Kodwa bathi le ndawo siyiqaba ngayo sithi uIsrayeli kwaba yindawo kaIsrayeli. Babengekho abelungu kwasanhlobo. Uma ufunda incwadi zomlando 2000 years ago eMiddle East nase-Afrika kwangena abaleli mhlophe. Abelungu bafika eMiddle East ngo-65 BC. Shokothi kusela umnyaka o-65 kuzalwa inkosi uJesu. Bafika abelungu noJulius Caesar noGeneral Pompey. Abafunda incwadi zakaShakespeare bayabazi, bafunda ngabo uJulius Caesar. Waqala lapho ukolonizwa umuntu omnyama. Ngoba inkosi yogcine yabusa kahle kwaIsrayeli umuntu omnyama uSolomon. Emva koSolomon kwafika abelungu. Bathatha inkolo. Bathatha yonke into basifundisa ongekona. Kwahamba isikhathi ngo-70 AD. Kusho ukuthi iminyaka o-70 emva kokufa kwenkosi uJesu. Kwehla isizwe esivela lapha eTurkey esibizwa ngokuthi amaKhazarians. Yisona esalwa namaJuda kwaIsrayeli. Babaphoqe izwe. AmaJuda ke
bahlakazeka baqwalizwe lonke njengoba uNkulunkulu washo ukuthi ngizomhlakaza ngoba ningalaleli. Umlando ke uthi about 6 million of black Jews they flew to Africa. Babeze Africa ngoba bazokwenzani? Ngoba bathi kungqono eGibhithe. Sasingabulawa abantu baseGibhithe njengoba sibulawa belungu mabefikile. Ngoba kwaqala khona izinto ezibizwa ngesilungu ukuthi ama-trade slaves. La dayiswa khona umuntu omnyama. Kuhambe njalo ngenyanga kuba nesale bathi Black Friday. Babashibhisa kakhulu. Wahlakazeka kanjalo umuzi kaJuda. Basuka ke laba bantu beza mabefika eGibhithe amaSulumane athi qhabo. Sinomlando wenu nomprofeti wenu uMose kulelizwe. Isizwe sethu uMose wasidedela olwandle iRed Sea. Animukelekile la. Agudla kaMajuda ngeMediterranean Sea bajampa iEthiopia bayohlala eKenya. Esidi isikhathi ngoba abantu vele kuhambe babizwe ngenkosi yabo. Njengoba kwakumaHebheru emva kokubusa kaIsrayeli kwaba ama-Israyeli. uIsrayeli waba namadodana awu-12 abangamakhosi. Abahamba noJuda kwaba amaJuda, abahamba noLevi kwaba amaLevi. Kanjalo ngamadodana. Noma sebase-Afrika kwabusa inkosi umuntu, kwangabe kusaba amaJuda, kwathiwa abantu nations. Kwahlala isikhathi esizweni sabantu, kwaphuma amakhosi amane. Igbo wayeNigeria, umJuda umHebheru. uFalash waye-Ethiopia, umJuda umHebheru. uTutsi wayeGhana, umJuda umHebheru. uLemba wayeKhongo, umJuda umHebheru. Esizweni sikaLemba kwaphuma izizwe ezimbili ezehlela ngapha ezansi. Isizwe sabeNguni nesizwe sakaDawu. Esibuswa inkosi uNgoni nesibuswa inkosi uNdawu. Amandawo ke aphelela esizweni okuthiwa iZambia, abeNguni beza la eSouth Africa. Sasingenayo umZulu, kwangena Ndebele, kwangena Mswati, kwangena Mxhosa, kwangena Mhlulu, kwangabeNguni nje bonke abantu mabefika kuleli lizwe. Amen. Kodwa ngenxa yokubusa kwamakhosi sisuka siyibize ngenkosi yethu sibe yisizwe. Njengoba mina ngiyisizwe sakwaNdebele, okhokho bami balandela uNdebele. Njengoba wena uyisizwe sakwaZulu. About 200 years ago, angithi uShaka wabuhlakaza ubukhosi bamakini. Nakhusela phansi kwakhe. Ngoba phela sonke isibongo sasinenkosi yaso. Kodwa uShaka wabuhlakaza bonke lobo bukhosi. uShembu umefika kuleli lizwe usifundisa yena ukuthi ungumndeni kaJuda, isitabilelo samaNazaretha 74 verse 3. Uyamphikisa ngoba uJesu lo phela ungwakubo ngegazi. Uthi yena ungowomndeni kaJuda, wena uthi amaJuda belungu. Ngoba ekufikeni kwalo muntu obizwa ngokuthi William Shakespeare wafika wenza amabhayisikopho. Kwaba nendodana ke kaPope Alexander IV uSiza Bhaji, wabe sedlala ukuba uJesus Christ. Kumafilimu bamthebule izithombe banikane nabathi nangu uJesus Christ. Bekhomba umuntu odlala amafilimu ufana nomuntu ophethe uHenry Taylor uthi uphethe uShaka Zulu. Wayidlalela nje amafilimu ukuthi mina ngizodlala ukuba uShaka Zulu. Kodwa kume naye lo mlungu wayedlala ukuba uJesu. Kodwa ke yena uJesu wayengumuntu omnyama. Amen. Kusho John uma ufunda isambulo 1 verse 14. Uthi umebona uJesu wambona nezinwele ezifana noboya bemvu. Boya bemvu bo-afro. Kodwa le inwele zimhlophe angathi isnow. Uthi inyawo zakhe zayifana nensimbi eshila. Ukhona umlungu njalo. Asifunde mhlale phansi. Isitabilelo samaNazaretha 74 nesambulo 1 verse 14. Ngoba umlungu
uneyinwele ezifana noboya bembuzi hayi bemvu bo-afro futhi ngenkathi uNkulunkulu ethi Mose etshela amaNazaretha angagundi amakhanda kungenzeka nje umuntu ngokuthiwa kasagundi. Psalmbulo 1 verse 14. Yebo. Ikhanda lakhe nezinwele zakhe zazimhlophe. Ikhanda lakhe nezinwele zakhe kwakumhlophe njengoboya bezimvu ezimhlophe. Zazifana noboya bezimvu. Njengongqoqwane. Amehlo akhe ayenjengelangabi lomlilo. Amehlo akhe ayebomvu womlungu wablue. Izinyawo zakhe zazinjengethusi elikhazimulayo. Inyawo zakhe zayefana nethusi golide. Njengokungathi zivuthiwe ezilo. Angathi leli thusi lishile. Izwi lakhe lalinjengenhlokomo yamanzi amaningi. Nkosi kubusisa. Ukhona umlungu kanje. Ngisho namaHebheru ugogo kaJesu lapha esikabelelweni sika Solomon 1 verse 5 uthi ngemnyama kepha muhle. uJob 30 verse 30 ithi ubuso bami bomnyama kakhulu. Akukho nje la kunomuntu omhlophe eBhayibhelini. Abantu abamhlophe bafika kwiNew Testament ngoba uEmpire uConstantine wayefuna ukul-abolish iOld Testament ngoba kwakhanda uJesu nje phela uJesu akulona igama lakhe. Igama elithi Jesu libe khona umsindisi sekadlule emhlabeni 326 years kwiCouncil of Lawrence bamqamba igama elithi Jesu. Bamqamba igama elithi Kristu. Igama lakhe uYashua elakubo lelo. Futhi akayena uKristu ungumesiya. uKristu noJesu kuqanjwa belungu. Futhi ke washo ke wabanika umthetho uConstantine ukuthi kule Bible esizothi iNew Testament ningalinge nifake igama lika Elohim noma igama lika Jehova. Ungaliqinga nje uqale kumethi yophuma kwerevolution angeke ulithole igama elithi Jehova. Ngoba uJehova kwakuzoba uJesus Christ. uJehova babazombulala ubuyiswa ushembe. Ngoba wonke amabandla asekhonza uJesus Christ. Ushembe wafika wathi khonzani uJehova maNazaretha nezizukulwane zenu. Amen. Ungadidizile ngoba umuntu ophoxa into eseBhayibhelini uphoxa into yakithi. Ivangeli lamoshwa abelungu ngencwadi zikaPaul. Wonke lamabandla afunda incwadi zompostoli uPaul ezixova ivangeli likaNkulunkulu. Inkosi kusisene kusona. Amen.